Bazalwane, we can change the method of doing the church because we want to reach the community esikhona njengamanje. We can design strategies and new methods to do so, but principle asishile. Singaqhamuka nama-method amahle to win souls. There are a number of things that we can do as a church to win souls, but principle yokuthi umuntu agcwaliswe ngamandla kaMoya Ingcwele asishintshile. Hallelujah. Bazalwane, yazi lento yasezulwini ike ikhahlele usemsebenzini. Ukhahlele ungaplananga, ikhahlele usemsebenzini. Ngithi nangimile emsebenzini iklasi lami lila ko 900 to 1000. Ngithi nangimile ngizwe into yasezulwini. Isifuna ukuphusha lana mina ngizokwenza okunye kodwa ngizwe into yaphezulu. Hayi bazalwane, abantu abasazi. Hallelujah. Ngijabule kabi uthola ukuthi khona ongekho well ukhonza kwenye ke inkonzo ngokomsebenzi. Angibize eceleni ngoba they know ukuthi I'm a pastor. Angifike ngithandaze. Hawu ngithi Nkosi nanti ithuba ngibizwa usikhulu. Lithi kunengxaki sifike sobabili ngithi guqa. Guqa. Le yami ithola ngokuthi you bow down. Bese ngilula izandla phezu kwakho. Praise to God. Be greeted bazalwane, worshipers. Well done, well done. MC. Oh, Zwide. Stinan. Team. Ay bazalwane ngicela nishayile team. Hayi bafana indaba manje. Siyabonga kakhulu. Yo. Hayi khona into yala ekhaya. Nami ngiyeza ukuthi ngiphuma futhi uXolo. Ngiphuma nginento manje yala ekhaya. Sekunento yala ekhaya. Fundisa noGwini, bayifundisi bonke, leadership yonke yesonto, leadership ye-youth. Thank you so much. Enisihlelele kona. Enye into enginiphakamisa kuyona lento yokuthi kunenkonzo zasehadinge ezaziwayo. Nawugeje yona noma ngabe uyasebenza noma unjani uvela ubona ukuthi ngisengxakini. Le nto enayibamba yaleli isonto igcineni inamandla. Praise to God. Inamandla. Ngizwile ke la uzwide uthi kune leadership ye region angithi khona ngicela bephakame ngizwile ngazi usihlalo ngicela phakame ngizwile ukuthi no deputy okhona ngazi ungakuphi u deputy we youth we region ukhona nangi sicela sishaye izandla abazalwane. Let us acknowledge. Thank you. Inamandla nakhona ama leaders angithi nami sekufanele ngikhulume ngokwe region ngoba khona ioffice elikhona. Praise to God. Nansi indaba engifisa ukuphetha ngayo iDaniel chapter 5 verse number 10 no verse number 11. Young people, yabona nje baqala unyaka kwenzela ukuthi sihlele. Iqiniso bafowethu uma empilweni nje umatric awuzange uhlangane sokuthi nje ubalance kahle umatric kuba ne challenge yempilweni nje. Nakuthi khona kwasala kulungise ngoba kuzodingeka whether you venture to business or to venture bafethu asithi sonke so ema-tertiary. Abanye they will venture to agriculture kunenkinga yokudla. Abantu ababuka the future babuka ukuthi kunenkinga yokudla. Fanele siqale manje si prepare for the future. Nini ngala emakhaya lenemhlaba young people ekhana bejwayela ukudayisa umhlaba bacela ukuthi bengabe sadayisa ngoba you see the future ngoba sishodelwa ispace seqala ukushoda ispace indawo esasazi ukuthi kuyalinywa kuzona kwakhiwe manje kwadayisa umhlaba. There is no any other business that will generate more money than agriculture, anything around farming. Praise to God. Young people sebenzisana izandla ningene akufanele ukuthi ekhaya ingajana unayo uziyothenga nopelepele green pepper uziyothenga izandla zikhona
asiqaleni manje, asiqaleni nakuthi kanjani youth leader angithinte ukuze ngimsendele la engakuthola khona ama short course nihambe niyofunda. Amanye ama short course o 350 spend nje only 3 days or 2 days wenza nje farming. Uyofundisa ukuthi sibreed kanjani imbuzi. Ngoba enye into angithi siyakhumbula inkinga yembuzi esibhekene nayo. Besazi ukuthi imbuzi vele imbuzi besazi noma uyidla inezinkingani zokuthi lo boya ongaphumi. But inesidingo esikhulu emarket sishoda ngayo. Ngoba itholakala ukuthi yona enomsoco, ubisi lwakhona umama nayingekho oncedisa umntwana. Kuthatha ubisi lembuzi kakhulu umntwana. Ngoba lo rage. Ayikho ke into bafowethu asiphumeni na content ethile TVET ka one day noma Saturday your attendwa is free, go and get the skill. Awukwazi ukuthi young you are awukwazi ukusebenzisa icomputer kuswakali futhi asikhulumile phansi akusafanele ngabe kuleyo area. Fana ama basic lezinto ezo free ikhansela libiza abantu abasha hambani niyoze uthi lithini ngoba khona izinto ezikhona. Futhi bazosibiza kakhulu ke manje njengoba nazi ukuthi sibheke in other words nama budget ekade sele ukuthi a release wonke isikhathi sokukhishwa manje. Ingakho ke isiposition eduze ukuthi kwenzekani in my community. Bafowethu let us be creative. Khona ubenikelisa la let us be creative bazalwane. Si produce thina kakhulu sama consumer netokfela besidlala yonke imali yestokfela ekade idlalwa last year ayisekho imali yestokfela ayisekho. But abantu if they can think of the future and say let us sit down and have a stokfela for 5 years, as keep imali for 5 years, but we are venturing to purchase noma to buy a franchise. Noma ungenza coffee abantu baphuza coffee. There is something that we can do. Singabe abantu abadlayo. Funda ke ngihamba manje. Verse number 10. Ya khona into esingayithola lapha kuDaniel. Lento ka ethi vuka ukhanye. Khona into esingayithola la kuDaniel. Ngicela ngifundele chapter 5 verse number 10 and 11. Hallelujah. Yes. Verse 10. Ngenxa yamazwi enkosi nawezinduna zayo kwase kungena inkosikazi endlini yedili. Inkosikazi yakhuluma yathi, mana njalo Nkosi, imicabango yakho mayingakwesabisi kungaguquki ukucwebezela kwakho. Verse 11. Kukhona embusweni wakho umuntu okukuye umoya wawonkulunkulu abangcwele ezinsukwini zikayihlo. Kwafunyanwa kuye ukukhanya nokuqonda nokuhlakanipha njengokuhlakanipha kwawonkulunkulu. Inkosi uNebukadnesari uyihlo wambeka induna yezanusi neyabathwebulayo neyamakaledi neyabahlola imihlola. Yebo Nkosi uyihlo. Hallelujah. Cela uthandaze. Baba wethu ongcwele, Praise to God. izwi lakho Nkosi yilo leli. Baba wethu onamandla onke, khuluma ngalo silalele. Fihla umntwana wakho uNkulunkulu wethu sizwe wena. Khuluma nempilo zethu ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga, thatha indawo yakho ngoJesu ophakeme. Amen. Bazalwane ngifuna ukukhuluma ngezinto ezimbalwa esingayithola kuleli verse. Angithi ukuhlehla kancane incwadi kaIsaiah 60 eyitheme yethu kulo conference. uIsaiah usekhuluma ukuthi vuka ukhanye, usekhuluma kwisizwe sesibuya ekudingisweni noma sesibuya ekade sithathiwe sesabuya. Babuya bakhathele, babuya abanayo ifuture nabebheka, but uthi uIsaiah vuka ukhanye. Praise to God. Ngoba kwesinye isikhathi yawadinga nje amazwi azothi vuka. Praise to God. uJesu indoda ayisiza wathi thatha umethe uthathe uhambe uvuke.
Ngoba lento esinye isikhathi yokuthi siyancenga but udinga umuntu ozothi vuka. Hayi mina ngisonele ubaba last year, vuka. Hayi mina ngifeyilile umatric wami last year ngihleli, vuka. Hayi mina ngine challenge ukuthi ubani ozongifunda for the future, vuka. Khona abantu esingafanele silokhu sithi siyacela, fanele sithi vuka. Sithi indithe thatha umata wakho uhambe. uJesu esho kulondethe ethi thatha umata wakho besiyahamba bethi abavangeli lo mati lo iwona obumthwele kodwa uthe sewuphewe indukile kwawona uphathayo. Thatha umata wakho uvuke. Praise to God. But la uDaniel sesithola ukuthi uDaniel yena ungesikhathi before babuye bethunjiwe bese bethunjwe ilesizwe. Lithi iBhayibheli inkosi ya decide kwi leadership yonke yayo inaba advisors yathi obana bangaseva mina kodwa akube uhlobo liqhamuka ebukhosini elizokwazi ukuseva mina njengenkosi. Awu yazi ukuthi angithi young people lento ye priesthood it should go a long way even in your family. Bazali asinqabe sibalance sithi into ye priesthood ela ekhaya ayinakuphuma ingane zethu ithathwa abantu abangekho kulolu hla lwethu. Praise to God. Noma ingane zingateteme ekholweni ngoba phela sifana ingane ekholweni. Kodwa kuba abantu abazothathwa kube uhlobo lwale priesthood. Ngoba sizodalela inkinga kanti silande inkinga outside. Praise to God. Yathi amadoda sifunele balandwa koDaniel. Uma ufunda chapter 1 verse number 8. Daniel lithi balandwa beza. But nabelandwa bafika kuthiwa kunokudla kwakhona ke la. Okuzodliwa ukuze inkosi inibone. Athi la madoda no. Thina sazi uNkulunkulu waseJerusalem. Asidli noma yini. Kodwa siphilise ngemfino nangamanzi. And then besiyasitesta after 10 days. Baqhubeka lawa ezinye insizwa zaqhubeka zadla noma yini kodwa lezi zafida ngemfino namanzi. AwuNkosi yami. Mhlambi into zakho asikaphenyeki kahle ukuthi what is your future. But mina ngithi qhubeka nemfino namanzi. Noma abanye bedla into engcono abanye bayidizela imisebenzi kodwa naqhubeka nemfino namanzi. Ulinda uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu izinsuku zibalwa nge1000 usikolota athi 1000 2000 at one day. Ngoba uNkulunkulu nayise nesikhathi nawe. Lithi iBhayibheli ziyama nezitha azifi kodwa ziyakulinda ukuze nasekuhamba kahle alideke itafula nazo zikhona abuka singazange eshone noma sizwe ngabantu kodwa sibone isikhathi uThixo esenza into zakhe. Bayeke bephumelele khona nababajaha impilo abathe ngathi yadelay lento yokukholwa kanti abazi ukuthi sisazondla njengomfino nangamanzi. Thina silinda uNkulunkulu wempendulo kodwa into esizondla ngayo ile sijwayele. Lithi iBhayibheli batestwa after 10 days kwatholakala ukuthi baphila kangcono, they are in good health more than the rest. But ngithanda le part ngoba sifunda chapter 5 chapter 3 kunalomzalwane lo owabafaka esithandweni somlilo siyayazi lo ndaba. But lithi iBhayibheli esesithandweni somlilo wavele wesine kwakhuluma uNebukadnezar wathi no man lo muntu ubonakala uNkulunkulu khona ohamba phakathi kwabo indodana ukhonjwa uNebukadnezar engamazi uThixo. But ubona lamadoda athembeke ngokuyifida nezinto ezinganakwa abantu kodwa athi sothembeka uNkulunkulu esimkholwayo. Noma abanye sebesindisiwe benza noma kanjani kodwa thina sothembeka kuloNkulunkulu ongaguquki. Uyathembeka uNkulunkulu ame umuntu naye othembekile endleleni kaNkulunkulu.
Phela kulezi insuku sekukhonzwa noma kanjani. Ishumayela inceku kanti nje iyashayela nejiki. Ishayela nejiki yashumayela futhi. Insuku esikuzona. But thina sizondla ngemfino nangamanzi. Noma abanye ngathi bengaba ngcono ngale kodwa thina nakho esikwaziyo. Kuyaphumelelisa. Bazalwane into engayithola empilweni. Lento ngathi yakholwa yokukholwa uthembeke wenza izinto lezo engashayelwa abantu izandla. Nasesontweni sikhohlwe ukuthi hayibo kunama-asha. Nalabo abakliniti ulo basethi isonto siyakhohlwa nayibona. Kanti uNkulunkulu ukunike nje leyo nkonzo ukuthi uzondle ngayo. Leyo nkonzo yona yokuphumelelisa ikuvula indlela zakho. Praise to God. Uthi chapter 3 ke yafika lesikhathi sika Daniel. Bangeniswa esithandweni somlilo. Wavela owesine. Nkosiyami. Nayivela owesino. Bonke laba balethi kwashabona. Ngoba nayisevela uThixo. Angithi izwi 60 verse number 1 athi the glory of the Lord will dwell on us. Ithi lento nayikavela owesine entweni zethu. Sifihleka nobuze bethu. Nkosiyami, nezinto kade kuthiwa asikwazi ukuphumelela kuzona. Siyafihleka ngenxa ukuthi wehlile. Wakwamuza uDavide elithi iBhayibheli wathi esekubuseni esekwenze konke sebusa. Wathi ukhona inoseleyo. Ukhona inoseleyo noma ngabe uyedwa kodwa ukhona inoseleyo endlini kaJonathan. Lithi iBhayibheli kwathunyelwa kwafica one indawo ahleli kuyona lo mzalwane iLodebara. Ayikho into ongayithemba nabathunywayo kwakufanele bethunywe bephethe nekhali ngoba akubuywa phela lapha eLodebara. But behla bomfuna uMefiboshethi. Wathi uMefiboshethi ethathwa uyabuza ukuthi ngidingwa ubathu inkosi yakudinga. Nginje ngadingwa inkosi nginje. One angikwazi nakuhamba ngunyonga ngalimala nginje. Kwathiwa inkosi yakudinga ubafowethu ngizothi kubantu abasha abanye abantu bazobiza uNkulunkulu while they still young emsebenzini wakhe. Bazalwane khonto engikholwa uNkulunkulu nasihlangene sithandaza uNkulunkulu khona abathumayo. Abanye sophuma kulo conference bengazi ukuthi uNkulunkulu yini la ikhulume kuyena badinga abantu ekusezohlala nabo phansi ukuthi yabona nje nokunje uNkulunkulu ukuthi. But awukwazi ukugijima uvela ubize uNkulunkulu ungaqali isubmission. Submitter. Nakunama prayer ukhona. Nakunenkonzo ukhona. Nawusebenza ya report. Imali yakho nawusebenza uyayithumela. Ukuthi ayokhonza imali ngoba ngisemsebenzini. Singabi nenkinga ye-offering in the church kanti wena uhleli nemali emsebenzini. Nakuyisonto transfer youth khona iaccount yenu enishile. Asishintsheni manje sithole yabo the latest way of paying. Praise to God. Kube nama speed point we need to use the latest niyazo bazalwane so that we won't lose. Ngoba abanye bakhona babuka lenkonzo bakhona but they want to give. Praise to God. Lithi izwi lenkosi uDaniel yadlula isikhathi sika Nebuchadnezzar uyise kwathatha indodana uBelteshazzar. Bo baba nase sehandova kumadodana uNkulunkulu makasilekelele. Nakuthatha indodana ivele yenza idili. Yathatha yenza idili. Kwale banquet lelizwe baphuza abantu. Awusafika isandla. Wayela yena yabona uNkulunkulu ayisethi mina imina engiyelayo Nkosi yami. uNkulunkulu waletha isandla kwinkosi bangabona bonke kodwa inkosi yathi no. Lithi iBhayibheli yathi damu inqondo. Kulesandla engisibona hlobo luni futhi ngiyasaba. Kanti akasengenela uNkulunkulu umafohla ngoba uNkulunkulu nayithe uyafohla nomuntu. Ukefohla esimeni sakho kuthiwa sivaliwe kodwa uThixo afohle esimeni sakho.
wakwamkhonza uNkulunkulu ofohlayo ekuthiwa noma abanye bethathiwe kodwa wena kuthiwa sibathathile abanye khona simnyekile siyomfuna ufunwe noma ungade ungasabizwa kodwa ufunwe kuthiwa wena ozolanda nasekufohla uThixo. Lithi iBhayibheli lesandla nasivela sachaza ukuthi sisho ukuthini. Inkinga sekushoda umuntu ozochaza. Lithi iBhayibheli inkosi yalanda the wise yaseBhabhele, yalanda abantu abaziyo, magicians, yalanda bonke abantu who can interpret, because these people bahlala ndawonye bona batrainelwa nje ukwenza ba-interpret. Bathi nabebalanda bafika bahluleka yathi inkosi no man yaphatheka kabi. But lithi iBhayibheli verse number 10, a queen came to the king, yathi inkosi ungawarisheki, ngiyabona ukuthi ukhathazekile usalali. There is someone in your kingdom. Kunomuntu okhona embusweni wakho. Uyihlo ngesikhathi sakhe wamphakamisa, wambeka ukuthi kube uyena ophethe the chief yabantu abama interpreters, the chief. Uthi uyihlo wamphakamisa, wombeka, waba uyena ophethe. Ukhona lo muntu embusweni wakho. Mhlawumbe ngisho njalo ngithi SOJ, young people embusweni okhona akwazi ukuthi sikhona. Nabantu nabefuna ianswer, befuna impendulo, befuna sikhona. Nakufuneka leadership in the community sikhona. Ngoba to influence the community you must be part of the community. Nazi izinto ezo5 esithola kule nciko. uDaniel, number 1, uthi ulonkosikazi une divine spirit. In other words, uyakwazi ukuthi akwazi ukuhlukanisa umoya. Hayi manje abantu abagijima kuba prophet noma kubani. Nje umyobekwa izandla, abanye abaphumeleni nje babekwa izandla endaweni errong. But ucela umoya kaNkulunkulu wathi nginike a divine spirit. Umoya okuhlukanisa. uDaniel wanikwa enye ikamera, anikwa lona divine spirit akwazi ukuhlukanisa umoya. Ngoba uyabona ntombazane yami noma uapproachwa insizwa ashesha akhuluma umoya. Hayi bazalwane into kaNkulunkulu ivele ithi uthi usathi uthi ufuna ukugijima ngamandla uthi ayikona. Ithi yali into yasezulwini. Nkosi yami ngakhumbula uSimelane ke manje nethawula lakhe. Yali into yasezulwini. Praise to God. Ngoba nawucela umoya kaNkulunkulu waba i-guidance in your life, awudidwa noma yini, awuthandazi noma kuliphi i-altar, uyakwazi ukuhlukanisa. Nkosi yami, kuze kuthiwa sikwazi ukuthatha i-decision engekho lo, kanti uNkulunkulu ukunike a divine spirit, moya okuhlukanisa. Enye into ayinayo uDaniel, kwatholakala ukuthi unomoya, divine spirit. Praise to God. Okwesibili, insight and understanding. Uyabona insight and understanding ile ethi I'm going deeper. Uyabo sikhathi umuntu ekhuluma, kanti umoya kaNkulunkulu ukutshengisa ukujula. Kuthi lento ayishoyo bazalwane iyazwakala umuntu okhuluma into engekho. Hallelujah. Uyazwakala futhi umuntu oza ngento kaNkulunkulu kodwa akusiyo. Uthi noyithatha uthi ngoba khona la isikade siyakusona. Soyithatha siya sithintithe sithi ayakusiyo le. Praise to God. Insight and understanding, ukwazi izinto ukuthi noma bazalwane mina ngikwazi sinenkinga enye inkinga esibhekene nayo la kule province yethu. Ngani zami nina nisaya ko grade 10 kanjalo. Yabo le medicine esibongo bafethu. Isidalela inkinga. Isidalela inkinga imaths le yesibili. Khona yokuqala le yesibili.
yenza uthi ivale neminyango ethize. You'll be shocked because I'm analyzing this njengoba kuzophuma ama results ka grade 12 for the past 5 years. Ngaba shocked in the province with how many schools in the province, how many schools with pure maths. I was shocked. Ukuthi asesohluleka ukuproducer the engineers, the accountants, the doctors, the so hamba sihluleke. Praise to God. Ngayibuka lento ukuthi kudingeka abantwana bethu sibabeke izandla nabeyoqala ezikoleni. Sithi uNkulunkulu banike insight and understanding. Praise to God. Bathi noma abanye bekhuluma eklasini bethi lento ngayidropa mina ngayidropa ngoba labangani bakhe abaseduze ngayidropa lento abanye abantu bashintshiswa ama-career abangani kanti abazange becela insight and understanding. Uthi inkosi yes pure maths iyaba challenge kodwa let me go nomoya kaNkulunkulu kuyona. Ngiyangizwa bazalwane. Ngiyacela young people, ngiyacela abazali uma imaths yakuhlula esikoleni umzali idedele kubantwana ngoba enye inkinga phelileyo. Thothi yaxaka wena manje usufuna ixake nezingane. Sine challenge in the province to have abantu few with the skill, say mathematics, because it opens doors. Praise to God. Now, my opportunities, young people, are there. Let me tell you, opportunities are there. Even the government departments are my opportunities. But avelati sicela land. Siyothandaza la isontweni. Kanti engabe sithi Nkosi, give our kids the insight and understanding. Uthi qala unyaka bezikolweni sibabeke izandla sithi uNkulunkulu bafunde okushe ngoba la ezikolweni kunemoya yonke elethwayo. Abanye balethelwa imoya ezodala ukuphazamisa izingane zethu. Kodwa thina sibabeke izandla siba release sithi uNkulunkulu akabanike insight nokucheck abangani ngoba awuhlali noma ikuphi awenzi noma yini awuphili noma kanjani. Uyayikhetha kanti yini ekusiza insight and understanding ngoba uthi ukuthi deep kancane uku-understand izinto. Praise to God. Enye sibili leyo. Hallelujah. Eyesithathu uNkulunkulu amnika yona wamnika i-leadership ubuholi. What omunye explainer this term here excellency. Excellency honors God and inspired people. Enye into asithi kuyiphakamisa manje young people in the church. Nakuthiwa isonto lingena ngo-9 noma 10 noma ibranch yethu ingena kanjalo. Let us come before time. Singafiki late. Kanti esikolweni asifiki late. Bazalwane nasibizwa amandiya singaya ekuseni ngo-7. Kodwa nasibizwe emthandazweni ayinkosi asifike singafika ngo-10:30. Kunengozi yokufika late esontweni. Othi na ufika ezulwini angiboni ukuthi uyabathola abazalwane uAnaniya noSafira, that couple. Ufike uyibuza ukuthi lokufika late kwenu kwandela leyiphi inkinga ebandleni. Ngoba kwangena ubaba kuqala kwathiwa lento enidayisile ngidayise ngayo imali yonke kwathiwa yebo wafona khona. Dada kwangalokhu sicela ihlobo kwathiwa ngcwabeni lo. Wathi ephuma amadoda kuyongcwaba kwangena umama yabona ke umama nehili kanti ufika late. Yabona lento late coming. Lento late idala ukuthi uluze nama opportunities. Somebody was asking you an appointment ngo-8 o'clock kodwa wena wangafika on time akushiya. Kanti bekuyi-appointment yakho ukuthi uNkulunkulu avule iminyango. But uzoba nje ukuba late nokulala. Nokulala. Enye into esidalela inkinga bafowethu, hayi ngoba sinenkinga ukuthi siyavilapha, inkinga silala isikhathi esijanyana. Awulungisa isikhathi sakho sokulala. Yabona into na uthi usenza o-grade 10 usavuswa namanje 11 12 usavuswa tertiary usavuswa ayisazwakali leyo nto ayiswakala umuntu okuvuswa wena. Sivusa i-primary. Hayi umuntu ose-high school fana manje understand ikhathi ngoba uyayihlela uyayipositiona ukuze nakuthiwa this is an opportunity that I'm taking over. Hayi bazalwane singabi nenkinga yezandla. Izandla liwi gate impela liwi gate kunenkinga yani.
kunenkinga yokupheka. Lapha kwami akufundisa umfana amantombazane kuphela. Nakwathi 10 years zonke siyapheka. Zonke siyapheka 10 years. Zonke siyapheka ngoba sibalekile izandla. Nabefika etertiary bophila kanzima ngenxa ukuthi kwaba nenkinga yezandla ekhaya. Asijwayeze izandla sebenze. Uvuke ekseni before ungene kwi social media. Before social media, pray, read the word. Ukuphuma uyobheka phandle ukuthi yini engayiqoqela lingaqoqekanga. Yini before uhlale phansi uhlalela social media, because it wastes a lot of time. Mhlamba ngisho lento bafowethu. Ningamangali abafowethu laba abaqhamuka outside. Engathi they are grabbing everything. Babona the opportunity. Okunye they wake up early in the morning. As I'm preaching here, nanga driver nge library in my work. Ngizobafica bekhona, they are busy with their studies. Praise to God. Because they are grabbing any other opportunities. Bafowethu izandla sebenze ngiyacela. Umuntu omusha na ungazange umfundise umntwana, ufika uyishaya izandla na uyithandazela uyishaya. Nkosi ngishana lezi zandla ukuthi sifunde ukwenza. Abantwana abafunda kunzima kabi umntwana wenza grade 8 grade 9 umfana uhluleka ukufasa uthayi. We train them at primary before be high school ukuthi sifundise ukuthi izinto zenza kanjani. Boze memkhokhisa esikolweni awazi wena. Phathi imali yokukhera uyekhokhela ukufasa uthayi. Wafika abanye ba create opportunity. Ngoba inkinga owakho unenkinga yezandla. Sidala isizwe esinjani esinenkinga yezandla. Leadership. I-leadership wonke umuntu umholi. It's not about ukuthi ukhethiwe, but wonke umuntu umholi. One, you lead your own life. Okwesibili, you lead people around you. I-leadership uma uwaveza izinto eziwu2 eziyinkinga kwi-leadership, abantu basuka kuwena. Eyokuqala enkulu ipride. Uma waphama nepride noma ngabe uyasihola kodwa na une-pride siyahlehla kuwena. Hayi ukuthi sivele sithi sesiyahamba uzobona ngathi silokhu siqhela kancane athi sibalekiswa ukuthi inkinga yakho awutholakali. Uyabona lolu hlobo lingatholakali kunenkinga noma selishayeka. Asikwazi ukusondela eduze kwalo ngoba kufanele sithole istepisi lesi saka Telkom lesi extendwayo ngoba sizama ukuthi siyomricha ngoba manje kunenkinga abhekene nayo. Futhi umuntu wepride amvamisile ukuyibona ukuthi kunenkinga, kodwa into emenza ukuthi akwazi ukuyibona imthandazo. Athole ikamero lakhe yedwa athandaze bese uNkulunkulu emtshela ukuthi unenkinga ka1 no2. Hayi bazalwana siya uNkulunkulu sitshela konke. Leadership. Let me close with this one. Hey, sorry, I need to teach in the night. I'm sorry to teach in the night. Ngifundise ebusuku, akufundiswe ebusuku abantu balele. Enye into esithathu kuningi u5, but ilesithathu exceptional ability. Enye into uNkulunkulu amnika uDaniel ile ability to interpret dreams. Hey, yazi ukuthi i-character kaJoseph, i-character kaDaniel, i-character kaStefan, i-character kaJesu, they are able to interpret dreams. Bazalwane singalali nje siphuphe noma yini. Bese ukuphupha kwakho uzositshela kuyimike ukuthi uphupheni. Asilethi noma yini like munike. Kodwa siyayicheck ukuthi leadership ikuphi ngiyosho ukuthi khona into engiyiphuphi kuzo usitshela into esingayazi. Especially laba abaprofetayo. Na uthi uNkulunkulu uyacindezela ngesiprophet. I-leadership ikhona. Hambi yoqala kuyona. Bazofika besho ukuthi hayi lento yesonto, lento eyakho. Ngoba inkinga into interpretwa la umprofeti. Ngoba nangasuka mina ngiyicorrect emva kwakhe liyahlukana ibandla. Bathina siza uNkulunkulu ethi
ngoba beza namandla ukuthi uNkulunkulu uthe. Praise to God. It's important ukuthi as young as you are, you must be able to interpret dreams. Understand nokuthi icareer engiyithatha ngiyithathiswa nje ukuthi there is no space kulento kade ngiyifuna. Kodwa sengishiftele kule kodwa eyami ngisazoyifuna. Uyakwazi ke umuntu okwazi ukuchaza izinto eziyimfihlo. Thixo makasincede. That's my prayer. Ukuthi abantu basha bethu bahluke ezikoleni, bahluke emsebenzini. Bahluke bathi wenza ngani kanti bavumela amandla kaMoya eNgcwele ehlela phezukwabo. Let us allow God to take control over our lives. Ngoba nasimvumelile uThixo wathatha indawo sizokwazi ukwenza izinto sihleleke. Cela siphakame sithandaze. Uma uThixo nje simvumelile sathi thatha indawo yakho Jesu, thatha indawo yakho Jesu, uluncedo lwe thatha indawo. Angithi phela mina ngiyabheka. Thatha indawo yakho thatha indawo yakho Jesu, thatha indawo yakho Jesu, uluncedo lwethu siyahluleka siyathandaza manje bengithanda ukuthandaza. Not Nkosi, I need your insight and understanding in whatever I do in 2026. Ngidinga your favor phezu kwempilo yami. Just your insight so that when whatever you do, whether you venture into business, uNkulunkulu akunike the insight and understanding. Uma usho njalo, just raise your hand wherever you are. Othi ngidinga nje ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Lo nyaka nje ngidinga ukuhlakanipha kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu naye akunika ukuhlakanipha. Wokubuza uSolomon owanika ukuhlakanipha uNkulunkulu. Sivala amehlo. Baxolo ngicela uzothandaza. Nceke yami. Baxolo ngicela uzothandaza. Khona inceke zami ephamisa isandla with insight uNkulunkulu. uThixo wena ophamisa isandla, uThixo avula indlela. Avula umusa wakhe, avula ifavor ngoba uThixo efavor, uThixo umusa.
uyinkosi ephakemeyo, unguNkulunkulu phezulu ezulwini naphansi emhlabeni. Baba wethu ongcwele, siyakubonga ukukhuluma kwakho kulentsha yethu yanamhlanje. Baba wethu onamandla wonke, uphakeme, udumo olungolwakho lufanele wena nenkazimulo. Baba, ingeyakho amandla nobukhosi kungobakho. Phakama Nkulunkulu wethu, sithobe thina, uvele wena uNkulunkulu ezimweni nasezintweni zonke. Egameni likaJesu Kristu yathulisa imimoya yonke nabo abantwana bakho bephakamisa izandla beza kuwe Nkulunkulu wethu ongcwele, bekungcwelisa wena ngoba uNkulunkulu ovulisa ingqondo zabo, uNkulunkulu ohlahlabelisayo. uNkulunkulu wethu ongcwele, letha izinto ezintsha masicela lo nyaka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyathulisa Baba imimoya yonke namandla bomnyama ukutshotshisa ingqondo zabantwana bakho egameni likaJesu Kristu oyinkosi namandla, uJesu ophakemeyo, uJesu oletha ukuphila, uJesu oletha ukunqoba, uJesu oletha impumelelo. Baba wethu namandla wonke siza kuwe ngegama likaJesu Kristu, lona lodwa linamandla nenembetha ukuphila nokunqoba nenkazimulo epheleleyo. Phakama Baba ebusuku ngoKristu Jesu oyinkosi namandla, uJesu ozobuya ezolanda ibandla lakhe. Siyakubonga Nkulunkulu wethu ngoJesu Kristu Nkosi. Amen.